Okay, ngicela ngoba ngiyezwa. Hayibo. Sajwala ngobuhle. Wena sokwazi ukujwala. Wo, yini ukujwala? Bona jwala mthandana. Angeke ngizongijwala ngithandana. Ngimtshela u-anti ukuthi ngiyajwala. Hayibo. Uthona seyajwala. Hayibo mtshele. Ngimtshela. Yazi ukuthi ngisavakashe la. Angikabe ufune aza, angikabe beyizothi no. Unama ngabe kachosha lo sekasobamba. Hayibo. Bafika la bathi wakhona namiwa i-anta izothi no. Bana mama ungenaphi lapha manje? Angizonyakela. Ngeke ngibuza ukuthi mama. Yazi ngiyakela. Ngathi baba ngiyadlala kayijwala nje. Yipi. Uyabanga. Asina mama. Bebanhetha banetha not. Bazokhetha Jo, mama batshele ukuthi abafana bazobahetha. Bazonihetha. Bayekela ningabatsheni. Ningakhali. Angisho wena ngomstars ngomjolo. Jola. Ngiyadlala kayijwala nje. Jolani. Ake ngimtshela. Ngamtshela thina. Yona ngimntana lo. Ngimntana lo. Gigi saka lapha yona. Ngomlanda. Ntwana uhleka samani. Simele sisheshe bona ntwana. Ngoba sesipayikhulu ntwana le. Nazo sinifele. Uyazi ngifana lentwana. Yes mesile senzile sifuna ukuthola nje. Sibamba ntwana wanda. Umvale. Ekutha sirinye. Nalo sisaku ukiki nyamaza ukiki uzofuna ukuhlala uzokuningi imali manje. Vamos sisana. Bheka ntwana, bhekelela. Nangathola la ukuthi yini. Ngiphethe ikhoka mfundisi. Hayi, ngithini ungifuzise. Yabona ukuchumana namarodo manje. Uyirodo lokufundisa. Isaphi lentwana? Ayangitana. Ndoda. Una ntwana yami uye lapha ya. Dog ngibokela. Ntwana siyakunto Koshubana. Kulo mshelile ntwana. Ngobile ntwana. Beqeda sokuvala ngemask Ngithi kwami. Hlawumka. Kana momgabe eqeda sifisele lubani ngobile. Ane. Ayisenhle kunobuhle. Samthatha majida samthatha beqeda somhlalisa isitulweni somhlalisa edabini yazi lapha ukuntana imali ntwana yami basafakile imali majensi cabanga walqaba lejezi lami la ntwana mkhuleka mina ngizoqoka lejezi lami ntwana zombi ngiyiwani ngothi ufuna imali ngothi yabona imali bengangeni ngihlala la foreign ngifika khona hayi ngiyazi uzomfuna imali ngene imali enyeke sihlalele lokushini siloku sibhekana ngamaphepha halls unenzani halls sizingane siyenza nini ke kwanda guys siyenzeke afike ke mina ngizocelela imali kithi guys ngisenze ngiyazi ngithuneni ngithole thole ngani angisebenze Dota ungasitsheli ngamakhadi angisebenze bentaleyo yazi sekuyangibalela manje ayibona yini usitshela ngiyazi ukuthi nginemali eningi hayibo kunamali le mntana yena leyo lo wakini lo bathanda ukuchumana nathi acava ukuthi thithi boza yamabhoza hlezi uyibhoza ngiyathele emunini ucava no thithi yabo uthi namanga machita yabona ke machance guys okay nangizana imali sinenzi kanjani
Bona bongazami la. Samnyathela majethi. Ah, nyathela. Baba Samnyathela. Nyathela. No, ulokhuluma naye kanje yazi. Yeah. Majethi masivayeni. Sidimai. Asenike sithatha umntana kithi ke. Lo mntana kithi uzofonela babethu. Bethu kumtshela. Babethu. Mntana ngikhuluma kamela kunona. Akusumntana kithi phela. Ndoda. Uyangifosta ukuthi ngiyakhuluma ukufuka. Ndoda. Amika ncane. Yabona le ntwana kini yenzani? Oh, ntwana yami yakhona ukunguga futhi. Umntana kithi unoni igama lakhe. Ohlala kithi. Mina ngilanda. Ngizotshela amaXhosa ukuthi bamtshontshile. Bafuna imali abantu laba. Ngicela ukuzipha imali. Yabo. Futhi siphansi sithini? Ayibona mama. Hayi wena thula siyazama. Stop abayeza. Sinthathe Manje wena uzwala phaya. Yini manje ntwana udinga imali manje. manje. Okay mthathe. Uzwala phaya kini. Aqeda ukuya kini. Uzenze ngathula mbili sisekuzokwenzeka. Beceda thina soshawa umnyango thwele. Athi uyaya la beceda sambamba. Beceda wena ushaya ngathi uthulile beceda uya kumamakho. Yabuza ukuthi ukusisi beceda nasamfonela. Ukumfonela. Beceda umfonela, ngithi uyazi Thithi hambe emunini ebusuku. Yaqaba nawe uzenze ngathi amazi. Beceda uzokwazi ukuthi sesikhiphe ntwana yami. Maka manje sizohlangana kanjani? Wena uzihambe ngathi lapha. Masulambile ntwana. Unisisa akenzele ukudla, bathi yenzele ukudla sosha umnyango thule. Yoba ngisho. Thithi nyanyathele emunini ebusuku. Uyazi nawe. Ma-S. Uphisa phula. Angeke. Agent, thinte indlela ngoba kuzoba. Ya, maye kokuza ngicela ubani ukuthi kuthini mama. Ngithi le bhari le yakini icela mama ngenhloko. Ngathi yini Oh. Ashika mela. Mfana mdokutshela ngibamba ntwana yami. Agent. Mile mission in the mission. Sure. So over the I please you. Masam sila since I please you. Wana thula ntwana mami. Thina sithu mina ntwana yami se please you. Mina nyalapha kithi ngenza lento leyo. Yeah, masam se please you landa lezi. Ngibona ke. Nato sino slandele la ba. Sokuya na. Wena njalo uzofika lana umela eminyango akhabo kusibana ntana lo sokuthi khabo sino ngithi kusiswa khona ethi thina sithu mina no scams sikadeli coast njalo thina sesona njalo already njalo because ubona ukuthi bangenza la
Yazi ukhathi sisi. So usilandela. Ngiyaqeda nje ngedate. So Zokhala wena, zokhala. Nasan pesho zokhala wena son. Usichampisela nasan. Zokhala umuntu imsela phakathi. Simbambise. Ngeke umuntu othole. Noma ngichampisela ne. Ngithinta ngefundo. Tisodila na. Umuntu lo wena manje sobona amahlanyoka manje sifuna imali yethu yes sifuna imali yethu yewena thula wena yes thula wena imali yes asinyanyiswe sifuna imali yethu yabona manje siba namahlonyoka manje sokufonisa la and bese kufonisa usino uzofonela umakhizi akho baqeda amtshela ukuthi wazokhala wena usekwe kuthi wena usekho sicela kabi yes kuba namahlonyoka masicela kabi yes yazi bengaphumula imali ando yazi Mapuse, wagijima lapha nasana. Miyeke, sijabusele. Shit. Sijabusela nomntana lo manje. Shit. Bona manje sathana nawo. Shangale lija. Yesadlali nawo. Thula wena manje. Usho mafuna amahlanyolo, sokujongisa amahlanyolo. Yabona manje. Sola. Baba kanje. Hey. Senkini. Mfana, uphuma la ngabuyele khona. Ngoba lezi hlala. Sifuna imibhonzi. Ha? Sikufasela lapha ya. Beteta. Thina soshaya, thina sihamba kulomntana lo kunosinulu ya. Mntana kini lo sinulu ya. Sithola kahle. Somlando la. Somlando. Thina silethe imali khani yaphuma la. Thina sifunela imali, asifuni into eyiningi. Usinika imali, ngisiqinisa ikhanda, simhlephuleni manje. Ngizayithola imali makancane ngazi. Nidami ngoba ngiyayithola. Nini wona sala? Sala phara kini ne. Make sure sokulethela ifoni yakho, ifoni yakho ikuphi ngalapha kini.
Suzana mntwana yami katele mntwana ukuthi angayenzi na sofuna intambo ukuthi simfaso uthi uyakaza fine qedile into namhlanje yenzani manje yabona ukuthi uzosijampisela oh sabuya manje mntwana mina hayi wena kimi phala sengifunda kuba ngathi sala ifamily yakho inokuzwe right for one nakuthanda umwenze kuthanda sobona ngithanda nokuthi angifuni